phela isithembu sihlahlukene bhuti. Awusichaze phezimele. Isithembu kukhona lesi esenkanuko la abashoyo. Khona lo muntu lona ovana abe nemali esekhulile abe nemali emva lokho afuna isithembu. Okay. Inkanuko ke leyo. Angithi uthe wena sifuna amandla isithembu. So amandla amengekho osicabanga isithembu. Bese uNkulunkulu ekubusisa ngamandla lezo idalo oyishoyo. Adinawa amandla bona ke ndoda utwenza kanjani. Okay. Kodwa kukho konke bhuti. Umbono fanele uhleli ukhona. Okay. Akufanele kube ukuthi manje ngona kusonemali lo mbono lo siyawucabanga. Akuba ukuthi lo mbono lo nanoma ngabe ubani ofika empilweni yakho kuba ukuthi uyazi ukuthi wena ufuna isithembu. Umuntu osifazana emekhula uyabe nephupho ngempilo yakhe afise ukuthi abe nomkhonyana wakhe niyobheke yena kuphela. Uyiqala kanjani kule ndaba umsuka wayo ukuthi hayi mina ngicabanga ukuthi la ekhaya nibambisana nibe babili nibe bathathu noma nibe bani. Yazi bhuti akekho umuntu okhule nganawo amaphupho. Amanye ayafezeka amanye akafezeki amaphupho. Okay. Yabona nami nginamaphupho nami ngifuna ukuba udokotela. Ngibanga udokotela. Yeah. Ukuthi nje inhlanhla leyo angisoze ngasebenzela umlungu. Okay. Yabona? Yeah. Ngenxa ukuthi umuntu unesiphiwo futhi sokwelapha abantu. Awuzwe. Yabona? So uyazi ukuthi uma unesiphiwo ufanele uphinde uhlale ubheke izinto zakho uphinde futhi ngoba manje akwazi ukuthi ungathi 925 uphinde uzosiza abantu. Yabona? So abanye bathi siyakhulekelwa, abanye bathi siyacelwa. Abanye bathi sinenyembezi, abanye bathi sinegazi, abanye bathi isithembu lesi esihlukene abafazi besithembu khona ondlunkulu bese bakhona oyikhohlo khona oyiqadi njalo njalo ngegaba zakhona awusinekele ke wena ukuthi ne kwesinye isikhathi kuyetholakala ukuthi umuntu ufika qala kodwa ngokwegaba angabe undlunkulu abe yiqadi noma abe yikhohlo. Okay buti kanje nalento ke kubalekile ukuthi muzoqala le ndlela yesithembu uqala uyihlolele. Awuzwe. Angisho ukuthi hamba ohlola phela ukuthi na wenzani nana qala uhlole ukuthi khona lento ekhaya nanokuthi mawuthatha labo mama la ubafaka emagcekeni ubamisa kanjani. Uyabona? Nanokuthi ke futhi mase ubathathile bhuti. Lo muzi lona wakhela bani wakhela obani